one now rise up. Get up, get up, get up, just wake yourself up. Nginibingelele babukeli be-Intuzuma TV, igama lami nguMbhalwa kaBhengu. Njengoba ke nazi we move around la eThekwini. Sengithe ngihamba ngahlangana nosisi nje endleleni kwangicela umsebenzi of which kuyinto engajwayelekile leyo nevele yangenza ukuthi ngibe nogqozi nofuqufuqu lokumbuza ukuthi empeleni ubekwa yini la ekhona, ngoba nesimo sakhe la ehleli khona siyabonakala ukuthi asihle kahle, akusona isimo esingahlala umuntu, especially njengoba sengena iwinter njengamanje. Kuningi ababhekene nakho asengichazele ngakho, so mina ngingakwenza ukuthi nginithathe ngiyonibeka yena sichazele kabanzi ukuthi yini embeka la. Okay sisi, ungasichazela-ke ukuthi uba igama lakho njengoba bosungichazelile isitori sakhe ekugcineni, yabo ukuthi ubekwa yini lana, njengoba kade usho ukuthi ucela nanomsebenzi. Ungachaza nje phambi kwababukeli ukuthi yini ekubeka la. Mina nguNobuhle ngamthetha, ngibeka lana ngizofuna umsebenzi. Kade ngihlala eMayville, into engiphumisile eMayville ade ngihlala eLinjaneni eMjondolo ngiqasha. Ekubeni aphela umsebenzi ade ngubambile itoho, aqede ngazohlala la emgaqweni. Manjena ngifuna ukuthi ngithola usizo ukuthi ngithole umsebenzi okanye ngenze ukunitha ngoba ngiyakwazi ukunitha, kwenza ubuhlalo, ngithunga nje ngezandla. Okay, imisebenzi yezandla nje ngiyakwazi ukuyenza. Okay. Nokuluka. Okay. Ngiyakwazi ukuyenza. So ngoba usuhlala emgwaqeni bethi kanjena nisuka phi vele ke ekhaya? ePortshepstone. Awumkhaya Nkosi yami. Nidlani ke nje kwezi? Ngiye ngihambe ngiyoyiphantela eMasimaneni. Okay. Ngithola umasinta bengidayisa nogwayi. Uke wangichazela ukuthi wena ubhemi ne? Yeah. Because ngiqale nganokuthuka kancane, wase wangichazela ukuthi wena awubhemi, awuzenzi zonke lezi zinto lezi, phela nje into oyifunayo umsebenzi. Oh, okay. So nilalaphi ke mfowethu ngoba? Sikhona khona la. Njengoba kuwubusika nje. Mina ngifike last year July. Ngifika kwami. Ngaqala khona eMayville. Ngakunga umsebenzi sophelile into kade ngibambile. Okay. Abantu usizo okanye mangasala umsebenzi noma indawo yokuhlala, khoza ukuhlala lana asiphephile ukuhlala lana. Kwenzeke sibanjwe inkunzi, sihlukunyezwa abantu, sihlukunyezwa ama-security, sihlukumeza abantu bakamasipala. Okay. Sike sidinga noma ngabe nje amasentana amancane ukuthi silale e-shelter. Insizwa ohamba nayo uyithole yona? Ngithole la eThekwini. Nihlangane naye la eThekwini? Yebo. Uyena uthi uma echaza isitori sakho ukuthi uqhamuka kuphi ethi ngwase? Naye bade hlala eMayville kodwa wase-Eastern Cape. La nje same thing. Iyafana. I was very touched by isitori sasis, noma engasachazanga nje njengoba kade ngichazelile ekuqaleni, but into engibekela kuyena njengamanje ukuthi ngize ngikhulume naye ukuthi ngifilile leya ndawo ukuthi athi bona ababhemi abenzi lutho, phela bafuna nje amatoho. So anyone who's available ukuthi angabapha mhlambe umsebenzi, because usisi uyachaza ukuthi uyakwazi nokwenza nomsebenzi wezandla, I think ningakhona ukuthi nilekelele. Sikhuluma lana ke ngama-South Africans, niyazi ukuthi senza njani e-South Africans. Nekukhona nje nethuba lomsebenzi, nabo sisi nobhuti la bakhona bayawudinga umsebenzi lokhu kwangampela.